Ngihamba ngi-under age la e-airport, isila imini obegqibhe airport elwela ngisho imqhele, elwela usitu sethu. Kekho umuntu omele uZulu njengami noyimpiliso kaZulu njengami, kodwa kukwazi ukusuka abantu abafana no-3 Second, abantu aba-actayo, aba-acta, abaqamba amanga, qambele ngisile esidala amanga, abazenza izinyanga bengezona, abazenza oprofessor bengebona, ama-clowner nje ayi-actelayo, bese bona bezokwakhanda i-content, umdlalo ngento engisilona iqiniso. Mina ngidlali, mina ngibheka iqiniso. Mina Sekondo wazi kahle ukuthi le nto lapha wayaqoqa exhaphaza unokweqela iphalishi, eqaqa exhaphaza laba abanye abayizinduna, bafaka impondo lapha kwazi kuyosela nje, behlanganiswe ndawonye, bayashuthwa, bayashuthwa, abazi ukuthi bayasebenza u3 Second la bahola khona la online. Bayaxhashazwa, baxhashazwa kusetshenziswa igama lami, ngoba o3 Second ziyimbuzane ezithanda ukukhanya, kodwa hayi ngenhloso yokuzobuza ukuthi kukhanya, ukhanya kanjani. Baze basondele ekukhanyeni ngenhloso yokucisha. Ngifuna nibuke ubuthakathi eniyibo kulelizwe. Mhlawumbe ngabo 3 Second, ngoba akaphaphile njengalezi ezinye inyanga eziphaphe kwaze kweqa, ezikhanda amabhilidi angekho. Ngiyamhlonipha ngalokho, kodwa ngokuthi naye lo mjovo usumngene, usumngene, ujova isinene sodwa, seze wamngena lo mjovo lo okufuna ukubukwa lenja le u3 Second, umgodoyi u3 Second uwe lo engiphaphela lapha e-airport. Mina ngifikile e-airport, akaze ngixoshwe umuntu, akaze ngixoshwe silo, akaze ngixoshwe indunankulu kaZulu, akaze ngixoshwe umuntu. Imibono yami kohlezi kuyimibono yami. Nabantwana basendlunkulu ngangihleli nabo, kwenzeka yonke into, kodwa the sekuphelile base bekhanda izitori, bekhanda icash, o3 Second abantu beyicash. Ngaze ngamtshela mina, ngifonela ukuthi mina ngizokudabula ngempama nambombo wanyoko, ngizokudabula ngempama nje ngoba uyangiphaphela. Uthi yena uphethe amakhosi, uphethe isilo esidala nalesi sisho usiphethe, iqamba ahlaza amanga. Utakiwe wena 3 Second, wena magwinsi kwahlela wena, uyikhohlela, uyithimsana izikhwehlela, uhlala ugwinya ikhwehlela usuku nosuku nje. Aze ngibone mina nomphethe ishu nemuzi ithi nje angilona-ke lobu bunuko yibo mina nomgodoyi angijwayele nje kabi mina. Mina lalela la, ungizwa umlando omkhulu, into ekudala yafa, ayisabe kufa, ayisabe lutho futhi. Wena unye wena ngisho inyanga nje, uyinja nje, uyinja nje, uyinja nje, uyinja nje.